Siphile isikhathi esinzima somntandakuzo atabangenane. Siphile isikhathi esinzima, siphile isikhathi esinzima somntandakuzo.
Manuelile, Alonabua, Sosisa, Ashute, Aulelise, Onde, Yimona, Solimuta, Ashute, Aulelise, Yimona, Solimuta, Ashute wauneleleze mawuhlalenzi osimbongo Imazo chuchu sakina simbongo Wauneleleze Nawenzekile Alungile sase Lusizi lwakho Imalazo Fonexazeni Begibizidona Semani Jemona Mefonexazwe Bechemutu Beze anti basiza abantu Omakhelwane babe Maya Yusizi Go to bed Tele ubunzima Tele usizi chimehlupekayo Hastibatelileyo Elisa usizi lwethu
umoya wesondo. Ongcelayo, ongcelayo umoya wesondo. Abantu besifazane mabengafuni into zabo eseniyana ayibamemeza bosisi kuze ngithole usizo angilamele leza insalaboy esifuna ukubangamika ongcelayo. Mabefuna into yakho befuna nempani izomemeza mina izomemeza into yakho.
Unemployment. He has to laugh with it.
Abuja kancane kancane, sere budawa yoke. Abuja kancane kancane, sere budawa yoke. 26 goes down. 26. Kodwa icelo ngebhebe kalubaba nabanye yabona nabangenayo ama-2K uyabona impela kodwa ingoma yethu iyazi matshathi yami sawathanda lamafoni ethu thina sibathande labo Facebook nabo WhatsApp sike sabheka ubunzima obuvezwa izonde zinkundla. Kisho na
Silethi izimfihlo zabantu ezibuhlungu nezidabukisayo. Yazi sithwele kanzima kuleli izwe lakithi namhlanje. Asibi nalezimpunga zona, kodwa siyazibulala thina sizizwe. Usuzothola ithishu yafundisa umfundi uhlele ubuka uthixo. Ukhanda umsilo uphazamise kabantu. Sithwele kanzima. Angali phela thina sesaphosa siphosa yonke into ezweni lezinto esizibonayo engafanele. Ngenxa yokuthi phela sesafuna phela amaholo asitapelele ndaba. Namhlanje ingane encane ubone ethetha ama-laptop. Kulama laptop ezinye ayifundi nezebhelayo. Ezinkinga esibhekene nazo kulamathupeli sijale ezifunda wabantu. Kaze sabuthwala obunzima babantu ezweni lasesona isatela umbeni swele Kanzima. Yelela ulumeni thatha nzima.
Abanye bayangazi, mhlawumbe abanye abangazi, kodwa namhlanje ke nonenzongazi, igama ngumbezelo wabahatele ngaphi enenzesi, umthetho wami nje ishayo mdala, ishayo mncane, abangisane ndawonye. Omunye phezu komunye, babangu number 3, no number 2, mina ngixume no 1. Awulalela kaThumfulo wethu wena, lalela kaThumfulo wethu, lalela kaThumfulo lalela Thixo wethu Thumfulo aphathanise, lalela kaThumfulo wethu wena, lalela Drawing number 12. This is your pretty short. Says one more. Ukukholisika
in the name of in God's army, as the saints sing our part. In the name of in God's army, as the saints sing our part.
Igama Joy Mafoki. Sim.
Draw, yes. Ngiqala number 10. Yes, uqala ku-10 uya phezulu. Alright. Alright kakhulu. Number 10 wami kube draw number 9. Draw number 9 Ben 10. Ben 10. Okay. Imali yakho. Ingala kumina. Ingala kumina. Number 9 wami
uthathe udraw number 10. Draw number 10. Uterelusha, draw number 10. Uterelusha. Akaka madoda nizwa. Nizwa kwezi. Uyithuke phela. Shona ngale kwa. Base kuthi unumber 8 wami uthathe udraw number 5. Oh, number 5, beautiful stars. Beautiful stars. Hey. Now number 1. Maria. Number 7 wami uthathe udraw number 8. Draw number 8, high singers. Number 5. Oh, number 1. Hey. Number position. 5. 8. Number 6 wami uthathe udraw number 7. Oh, mashallah. Ishek lakho nani lapho? Uzokugcinela lo. Number 5 wami uthathe udraw number 2. Umnini happy boy. Umnini. Number 1. Hauna kumemba wako. Mimi ndio mmoja wako. Number 4 wami uthathe udraw number 4. Draw number 4 into the original. The original. Ubani 4? So ubecela kanket. Oh, cela kanket. Onshintshe singasephutha ngiyazi. Number 3 wami uthathe udraw number 6. Onshimbani. Umlazi Clementa ubushimbani. Noma kusamanje 3. Yes. Okay. Fatima, Eso suena hadi. Ini. Sondelan. Number 2 wami wathatha udraw number 3. Zulu messengers, position 2. Zulu messengers. Mase kuthi Manene mthola ama-champion namhlanje. Lo sezomenyezwa manje obamele uzokwenza njengabo bonke. Kodwa sizobe sesibadedela bonke asale yena i-team yakhe izizomjoyina la bese begaxa ama-medals. Nayi indondo yakhe. okay, lowo udraw number 1. Igama ngoNtobe from IZTV. So namhlanje inini bekade ngisithathele umdlalo wethu the main mdlalo ne. Ngicela uqale uzintroduce sisi. Igama lami nguFaith Mwadla.
Faith Shasha. eBhamshela. Bamshela. Is it your first time namhlanje ukumdayisa Isiphathameni? How was your experience? It was very nice. I enjoy angisalangisho So is it possible ukuthi siphinde sikubone? nakanjani. Oh, I see. Mani ngimemi. Okay. Manje so isithola kanjani ke mhlambe khona inkundla lekhulumana like ulandela ama-social exxoxoza? Awekho At the moment ubongakazi right. Usiseni ubani? Sliwa Nxumalo. Osling Nxumalo. Now it was your first time in namhlanje. How was your experience? Ngekura So is it possible to siphinde sikubone? Yeah. Yini nje ongayisho ngomculo wesiphathameni namhlanje since umuntu uqala ukufika? Umculo wesiphathameni ugcina usudideka ngoba bonke benza kahle manje ugcina ungabusazi ukuthi ikhona bonke benza kahle. So nina eyiphi mhlambe indlela enisebenzile ukuthi kugcine ningadideki nibe nama-draw or mhlambe niphindaphinde iy'namba eziyi-1? Indlela siyisebenzisile. Mina ngasho nje ukuthi ngesikhathi bengena ngiyaqala ngokuba ilokhuzana number 1 Scotians la. yes kuyikhona lokho ukubhala same time kanjalo kanjalo. Akwenzeki uthole ukuthi lokho kubhalela kufana mhlambe nakwelinye isikhoshini esilandelayo. Kuyenzeka kodwa uyazama indlela yokuthi Amen. All right. Thank you so much, guys. Siyabonga. Sibambe nama champions.